Yeah, answer words. It is Devon Network. Eddington Primary School. No big man la. Big man uday for namhlanje. Ekubuka ngathi solution ayikho isixazululo asikho. Akubukeki sengathi asikho isixazululo. Akubukeki sengathi asikho abanaso. Ngoba uma ngabe kunabantwana ababanikeza isikole sase Greyville, umzalo nengane eziwu2, u30 ugibele eGreyville. Kusho ukuthi umntwana kufanele umzalo fanele every day abe no 60 rand. Ngisebenza ngiyimina i-airtime ka 60 rand anginayo every day. 2 eGreyville ischool fees sakhona su 5000 rands. Lo mzalo fanele akhokhe 10000 rand before admit. Eddington ischool fees sakhona su 1.8. Yes. 1.8 times 2 mhlawumbe about 3.6 or 3.8 or something. Yeah. As opposed to 10,000. So akuyona solution leyo. But the worst thing is i-department no councillor wewadi nesikole bakhona la esikoleni. I-March and March or ama-community members raise ama-issues ngalesi sikole. Uma befika la ekseni badlala igame yokwenza sengazi ukuthi sisangene njengoba sila eminyango. Bathatha abazali bangena nabo ngaphakathi. Abalethi representative yabantu abalethe labazali ukuze yonke into mayenzeka ngaphakathi sibe ne-confidence yokuthi benze into ngendlela. Abazali abaphuma phakathi nibazule batheni. Omunye umunye ngaphakathi oyi-official akabakoloti lutho ukubachazela. Omunye laba bama-flood victims abahleli la kuthiwe kubona ngoba nina nihleli temporary la. Asikho isidingo sokuthi lokhu nizofuna isikole la ngoba nina ningase nisuswe nise khonophi. So ukusho ukuthi nina hamba nofuna ikole ikulu nalesi seMayville ese-overport abafaka kubona should naso ke se-unnecessary if that's the case. But into ewes ngayizwa lento abazali bahlela laba ama-flats ukuhlala kwabo se-extended for another 2 years. So for 2 years lesi sikole uhlala kusona for less than 4 years or 5 years. Sebe uhlalile unyaka no half banikeza omunye 2 years. What if by extended for another 2 years? Sebe siqedile isikole labantwana e-Eddington. So i-department idlala igame ebese ikhala ngokuthi this is a political gathering. I need to say that clear. Kunama political parties ama-community members. Njoba sila sinama-community members. But if ku-department umuntu oyi-head noma oyi-director unenye inhlangano yakhe engekho la ufila as if akwazi uku-addressa. Kodwa labo director baye-addressa iy'nhlangano zabo as o-director. Mfowethu uday 4 kukhane namhlanje ngikuzwa ukhuluma ngomuntu oyi-official ofikile wazozama ukuresolve leyo kakushiloko whatever ngoba since zonke lensuku akekho umuntu ebesimbona akuna-MEC akunamuntu obekhona i-arrogance engaka kuno spokesperson la we-department umngadi kuno director angisazi isibongo sakhe lo mama usichazile wathi uyi-official uyi-director. Labantu abeze la benziwe umphakathi ukuthi beze la. Into ebuhlungu is that uhulumeni wethu ufika sicela ukuthi uma sifuna uku-engage as-engage within the confines of the law. Si-register organization for the organization to be recognized. The organization is recognized internationally. However, uma bene-issue as a department bahlulwa yini ngoba nama-boardroom to bring that organization to their boardroom and say, guys, we want to hear you well. What is the problem? But instead, they make their own decisions and act. Ngaphandle kwalabantu sinasifana no complainants. Udila kanjani nemetha ucomplainants engekho kuyona. Njalo mabezo discuss la ngaphakathi. Ukhansela uthatha bona athathe iphoyisa, athathe le CPF egcolela engibone ne foreigner kuyona CPF yase point. Athathe umuntu wesikole bese beqoqa bodwa. Bese bebuya sebethi ukhansela uzosi-address abamnike mandate ukuthi a-address on behalf of department ngoba nakho yena uyi-politician. I'm saying there are no politicians here. This is not a political gathering. If that's the case asikhumuleni zonke lezi khiphe siyigqokile sime ngama-vest then basi-address. But engingakusho ukuthi ukusuka kwethu la fanele sisuka ngoba kunento esibona ukuthi ihambisana nento esiyizele. Into esiyizele ukuthi iy'ngane zala kule ward ezihlala la aziregister e-Eddington primary kufanele ifunde primary. Isikole if i-department nesikole kufanele bafaka omahamba nendlwana ba-add othisha, let them do that because banayo imali yokondla ama-foreign nationals. Enye issue yabantu balihawulishile i-council bethi akusindawo yalo ukuthi likhulume bathi kumuntu wa-education ukuthi kuvuyena oba-addressayo ngoba into enokwenza nohulumeni. Uma ukhansela eneqiniso lapha ngaphakathi uma ngi-engage nabo ngithe kubona now that nikhona as officials the-department hambani nokhuluma nabantu nibaphuthe into confidence.
anikho mandated ukusho ama details athize yes but khulumani nabantu ukuthi nila nizilethe la ukuthi nizosiza isituation yabantu but no they are not mandated to do that. So that's why abantu bebebuza ngoba lo buzile ngimphendula kahle ngibatshelile phakathi ukuthi irresponsibility yami as much and much njoba ngihlanganisa abantu ukuthi yonke into enzeka la yenzeke in peace and sigcine sivumelana sonke ngathi uma ningilalela ukuthi ama officials awa address bese ukhansele ngena kuma details banqabile. Big man, enye into engacacila ukuthi ngakube likhona yini amaphepha noma idocumentation epresentwa yilabantu bangaphandle before ingane yabo iaccept lokho akucaci. Okunye okungacaci futhi ukuthi ipercentage la ngaphakathi ime kanjani. Ama South Africans ngabe wona amaningi noma ama foreigners amaningi. Isikole ngokukhumbula kwami sithatha abantwana aba plus minus 1200. Yes sir. Esikubuzile uma siqala ukufika la ngolesithathu sanikwa inamba ethi ama foreign nationals a plus minus 600. Uma ngabe sesenza research yethu ne-investigation sithola ama-SGB members akudala nawa manje ayasho ukuthi iy'ngane la ngaphakathi zi-plus minus 900 ezama-foreign national aziqinisekiwe 70%, 70-80%, yes. And in fact, what we are going to do today now, we are going to stand here and do a head count. Abeza abazali balengane bezoyilanda, we'll do a head count today. Sibone ukuthi le nto iyamesha nala number basinika yona. Ngoba amatwana ba South Africa sizobabeka eceleni, abama foreign nationals bahambe ngoholoko sibabona. Siphinde kuyona le ikhona documentation owazi ngayo ngoba phela enye issue la ukuthi ngenzeka ukuthi some of ingane ezila abazali bazo they are illegal themselves. Asingayi-address documentation ngoba uma siya lapho sithi khona kuzoba right asi-address ukuthi njengoba bela isikole itself asinayo mechanism yokuverify the legitimacy ye-ID noma ye-passport noma ye-asylum seeker noma yayiphi i-permit yomzali. All they do is they look at the paper. Ama-fact la agcwele la lezi iy'tolo zine-home affairs ziney'ndawo zokuprinta baney'tembu banayo yonke into. Isikole sizokuthatha as face value for that answer, that question to be responded to. Home affairs must walk into these doors into their verify wonke umuntu njengokwe mandate yakho home affairs no immigration. This is why we are standing at Eddington Hospital because we are then saying any person who walks in here, home affairs, law enforcement, walk in and ask everybody for documentation. Make sure that everyone is here illegal. This is the cry in South Africa. This is the cry, President Ramaphosa. What we want is that all law enforcement and all departments do as they are mandated to do. Akufanele ukuthi home affairs kusasa uhluleke ukuza la. Uma sithi siyabuya sifuna ukubuya no home affairs ukuthi wonke umuntu la kuverify kufakwe ku computer uma kufanele baye verify abahambi baye verify bona baphume khona phakathi sebe verified bezongena esikoleni. Ngoka principal wathe kugcwele kodwa ubile nama exceptions angazi khona ingane ayimukelile ngoba kunomzali othi ingane yakhe imukele abanye bakhala ngokuthi ingane zimukele kodwa zisiwa ko grave. Kuzwakala ngani niyaphikisana nalokho nithini nithi kuzolunga kanjani? Asiqalele ku technical ukuthi ungitshela ukuthi mase kuvulwa izikole kwaphela 3 days uthi wena khona abazali abangakabuyi salinde bona. I don't know how it makes sense to the department and the principal ukuthi ngelanga lokuvulwa kwesikole ayikuyona i-surprise. Ngelanga lokuvulwa kwesikole bonke abantwana they report into school. Makushona ilanga sebabona bangakaba reportile. Ngakusasa sebenza i-report. Ngelanga safika ngaloku lesihlanu kwakuusuku lesithathu bevulile. Now ngaleso sikhathi if ungitshela ukuthi wena usalinde u10 days ukuze ubone kahle usube nabantu eklasini ngoma ku-register. Kuthina ababalindele ama foreign nationals angakwazi thola ama passports emazweni abo. Angakwazi ukugxivizwa in ukuthi afike. If that is the case labazali abangabhalisanga ngo April lo abawushoyo ngoba ngo April kwakunabazali ababhalisayo la. Yini ke bona bengalindwanga before kugcwaliswa isikole. Balindwa labo ukuthi ababuye obani labo ukuthi abalindwe. So ke siyaphikisana nokuthi
njengoba sila eEdington yodwa abantwana abahlala la kwi-vicinity yala bayoplacewa ezikoleni la ekuzostretcha khona abahlali base South Africa bevele bengasebenzi bevele bephila ngo350 impi ileyo i-department ina some parents laba ama foreign national they are exempted from paying school fees. There is a proof for that. If they want, we will show it to them. They applied for exemption. So that means isikole kusho ukuthi sinayo imali yokwenza okuthize makufanele kwenziwe. Makunjalo abafaka umahamba nendlwana abantwana bafunde ngasekhaya. Sasiwoka thina emalokishini lasihlale khona ubufunde primary engezansi kwakini kwazi umzalo wakhe azana nothisha. Laba othisha bala babazela lapha abantu base Nigeria babazela lapha abantu base Congo but lo Miriam Dlamini ugogo khona ugogo lokho efike la angikho sure ukuthi bamshonise ngoba enye into errong abayenzile bafune ukudila nabazali bodwa babakhipha ngo back door abazali baphumanga la silinde khona. Inkulu indaba la ngaphakathi. Inkulu indaba la ngaphakathi esikushoyo ezweni. I-Eddington is a mere example of ukuthathwa kwezwe ama foreign national ama South Africans abekwe ngemuva. It's not only because this problem ila Eddington iphela. We've seen izikole in actual fact khona isikole sase Reservoir Hills. Bangisendela izithombe zokuthi iclass level ya grade R sebefaka abantwana abawu60 phakathi. Base belihlukanisa ngamabhodi. Lelo class nje balihlukanisa ngamabhodi shothi uthisha nje befundisa ngale ememeza nalo uyamemeza ngala. Ziningi izikole eziko Phoenix ezakhelene neBhambayi. Ufunda abantwana bama foreign nationals ngoba kuhlala bona kufunda ama Malawians. Inkulu inkinga and i-department yala ku province kumele iattendile lento kumele benzile abahlali babe happy. Njengamanje mawubheka kahle abantu abangekho happy la yithina ama South Africans. All foreigners asemsebenzini. All foreigners are happy. Is this a true reflection of being African, being one? And then you favor other nations and uyeke abakho. Because if kumele sihlale sande kube ne social cohesion, if kumele bahlale nathi kumele ngabe yonke into nje in fact nalabo sebenikezwe ubuzo ba South Africa sibabuzile izolo ku education indaba ku radio station iGagasi sathi ngoba wena usuyi South African yini singakaze sikubona embhikishweni ya South Africa ubhikisha nini njengoba sikubona usufikela ubhikishela indaba zabantu bokufika kodwa wena you are a national, you are recognized ukuthi wena usuyi South African. I-Asylum ikunika wonke ama rights. Abeze phela noma Asylum babe nathi la sime nabo sonke. Siyabonga isikhathi sakho. Ngiyabonga isikhathi sakho.